Sanibonani guys, igama uNqabile Mphathela Mazubela eThonga ngomhla ka-20 August. Banqonqozile-ke egumeni likaSanele lutho ukuvuleka isicabha kwaze kwafika noMakhumalo bathembisa ukuphula umnyango. Kodwa-ke uSanele uthe uvula umnyango wasmayila waphritenda nje sengathi nje hhayi ubhuti bekade engaguli ngaphakathi ekamereni lakhe. Waqeda lapho wathi-ke hhayi bengithi nje ngizonitshela iy'ndaba ezimnandi, ngiyahamba ngiyobona inyanga uGumede namhlanje, kanti-ke ningakhathazeki ngi-right mina, okay? Hhayi bonke-ke bamangala ukuthi kanti indaba ephuzile uvula isicabha mekuthi uthi right, kanti uyayiqinisa ubhuti, inhliziyo yakhe isaphela nje nyahi yinhlungu. Kodwa-ke umndeni wakhe wawufihlela-ke lokho wenze sengathi usi-right. Akupheli-ke lapho guys, wahambile ngampela-ke uSanele waya enyangeni, nakhona waphinda futhi waqamba amanga, wathi nje kunomsebenzi aweqa okumele awenze, ingakho nje kunalesi sithunzi simlandelayo. Yamtshela-ke inyanga ukuthi musuqamba amanga wena, namanje usangifihlela iqiniso. Hhayi-ke guys, washo ukuthi yabona mekuthi awulikhuluma iqiniso, ngifuna wazi ukuthi kunento ehamba nawe izolimaza wena, ilimaze umndeni wakho wonke, kanti izophinda futhi ibe umkhokha omubi kwisizukulwane sakho. Hhayi wabona ukuthi ngeke, mekuthi kunjalo kungcono amane akhulume. Washo-ke uSanele ukuthi hhayi ngabheka emumva. Wathi angizwanga, wathi hhayi ngabheka emumva. Hhayi-ke guys, inyanga imane yathukuthela yagana unwabo meyimuzwa uSanele ivuma into engaka. Uthe yazi lento nje oyisho iyangicasula mfana, iyangicasula. Uyenza kanjani into embi kangaka ukuthi uvumele umfowenu ukuthi aphile ngaphakathi kuwena? Uyazi ukuthi lezi iy'nhlungu oyizwayo enhliziyweni yakho ukuthi yena uzizwa ×2. Uyazi ingcuphe oyifakile emndenini yakho ngokuthi wena ubheke emumva. Wathi uSanele yazi bengifuna nje ukuthi ngithole i-closure, ngangakholwa ukuthi umfowethu akasekho sengishiyile, ngathi uthi ngibheke ngimbone efakwe emgodini ukuze ngibone ngampela ukuthi akekho ngampela. Wathi ukuze uzuze ini? Buka manje kunjani? Ufuna kwenziwe njani uma kunje? Wathi msuse kumina, mkhulule umfowethu. Hayibo guys, Sanele siyavuma manje finally. Uze wamtshela loya baba ukuthi lalela, lo muntu lo usengenzisa izinto ey'ningi kabi nami, uyangilawula manje. Kwesinye isikhathi ngeke ngizwe ukuthi akusakhulumi-ke mina manje sekukhuluma yena uBanele. Hhayi inyanga yamane yathukuthela even more. Hhayi-ke kusanjalo-ke guys, noNtanzi hhayi yazi ngithi ngisabathe kuzoba ngcono kodwa kuba worse empilweni yakhe. Njengoba kade ekhombe ukugadla ngesibhamu-ke ugcine esehlisile isibhamu. Ugadla-ke wathatha utshwala bakhe wabuphuza, wamtshela ukuthi yewe madala, isikhathi sakho siphelile manje, futhi mina ngiyakhathalela ngehla ngenyuka ngiza la emzini wakho ngizofuna unkosikazi wami. Bengicela, ngisacela kahle, ulethe unkosikazi wami kumina ukuze ngiye kulo ngizala ekhaya. Ngifuna wazi futhi ukuthi uthanda ungathandi uzame uzolala kulesi sifuba sami. Waqeda wahamba. uNtanzi-ke guys, kumphathe kabi ukubona eqhaqhazeliswa ugadla. Uhambile wohlambuluka komfowabo uMduduzi, washo ukuthi yeyi ngithi ngiyayikhomba le ndoda ngesibhamu, ngithi ngifuna nje ukuyidabula iy'bindi. Hhayi ngeke, ngimane ngabona amathambo amehlukana emzimbeni, ngabona ngiphelelwa amandla ngishiwa igazi. Wathi uMduduzi hayibo, le nsizwa kanti isisebenzisa umuthi isikhotha ngaphezu kwethu? Wathi ngiyacabanga kanjalo. Yazi ngiyaqala ukushaya uvalo kangaka, mina kade ngangibaqeda abantu kodwa angikaze ngibhwajiswe ingane mina, umfana phela lo mncane. Kusho ukuthi ngampela isikhathi sami sesiphelile angimane ngiyithathe indodakazi yami ngiyinikele kulo mfana. Mase ngiyathandaza ukuthi-ke abone nawe uzame ukuthi uyikhipha kanjani lolu bisho esengimfake kulona umntanami. Wathi uMduduzi uthini? Sithathe indodakazi yethu soyinikela laphaya kulo gadla lo njengesisaka lamazambane? Wathi ayikho enye into mfowethu, akukho okunye engingakwenza. Yo guys, wa-give up uNtanzi. Ngapha-ke uphinda yeyi ubhizi guys noZama. uZama usiyamthemba and worse, uZama uhlambulukile ukuthi usiyamthanda uphinda wonke guys, lo wayembukela phansi. And-ke uphinda iphupho lakhe lifezekile-ke ngoba ekugcineni uzibone esesembhedeni owodwa noZama. Uze washo ukuthi kade ayikufisa lokho impilo yakhe yonke. Wathi uZama hhayi uyikhombisile ukuthi hhayi ungangivikela mina, ngisho sisebancane wawuhlezi ungivikela phinda, ingakho-ke ngikuthemba. Kwakuhle guys, kwajabulisa, kodwa-ke ngapha uNtanzi
ube namaqhinga naye okuthola uzama. Umane wahamba waya kuFaith uma kaphinda wathi ucela ungiboleke ucingo lakho, ngicela ungiboleke ucingo lakho. Wathi Mama Faith, hhayi ngeke mnumzane, ngeke ngikwazi ukukunikeza ucingo lwami. Wathi lalela lawe Faith, uyabona mina nawe sisohlangothini olulodwa. Yini ufuna kwenzakaleni vele? Ufuna ukungcwaba indodana yakho? Uyazi uGadla meke wafika kuqala kuphinda uzomane amhlakaza amqede nya. Nginikeze ifoni yakho ukuze ngikwazi ukubathola kuqala mina benozama. Ebese ngiyabasiza, ngiyakuthembisa ngeke ngimbulala uphinda ngizomvikela mina. UMama Faith waqala wamkholwa. Wathi asiyenze lento esenzele iy'ngane zethu. Ngenzela uzama, wena wenzela uphinda. Hhayi uMama Faith guys, wayikhipha inqashi ifoni, wayinikeza uNtanzi. Kanti akazi uNtanzi ufuna nje ukuthi amthuse uphinda. Hhayi ufonile, ufuna nje uzama uselele flat. Uphinda wajabule bona kubhale ukuthi uma wakhe phela efonini. Waye-answer shesha wathi, hey ma. Wamane wathi uNtanzi, ye angisiyena unyoko wena. Iphi indodakazi yami? Lethi heqe uvalo kuphinda. Wathi lalela lawe mfana wami, dlalela ey'tsheni ey'fayo manje. Ngikunikeza 24 hours ukuthi ulethe indodakazi yami la kumina. Wathi baba, uyazi phela uzama akafuni. Wathi ye ubani nongangitshela ukuthi uzama ufunani futhi uzama akafuni ini? Uhlanganiseni nozama wena. Ngithe 24 hours indodakazi yami ekhaya kwami. Otherwise ngiyamqoba uma wakho, ngiyamqoba kukumina ukuthi ngimlahle ehlathini noma ngimfake emanzini. Uzobona-ke wena ukuthi wenze njani. Kalinge nje ungiqashe, unohalela ukungiqasha, ungiqashela ukuthi ngibulale uma wakho, ngiyakubona. So letha indodakazi yami kumina before ngenza into engizoyisola ngayo. Yey guys, uphinda waqhaqhazela. Lapho uqhaqhazela nje uloku ethi Jep ubuka uzama, uzama ulele peacefully. Happy girl. Uyazi phela ukuthi u-free from uGadla. Manje-ke lento uNtanzi ayicela uphinda. Isinzima manje ngoba kuzobe ngathi uyambetreya uzama and uzama bese qala ukumthemba uphinda. At the same time, uma ukuthi uyahlala la nozama, uma wakhe usenkingeni, ukuze kuthiwa umuntu phakathi nendawo, you are caught between the rock and the hard place. Uphinda-ke loyo guys. Akazi ukuthi akhethe bani manje. Ngabe uzokhetha isithandwa sakhe sishakada esifuna impilo yakhe yonke, ebhizi sibanga noSanele noBanele, noma uzokhetha uma wakhe avundla 9 months esibelethweni sakhe. Guys, decisions. Kazi uzokhetha ini-ke manje uphinda makunje. Lapho-ke noNtanzi uphefumula la emqaleni kuyena kwazi kwanzima. Aphela lapho-ke guys amazwela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys.